Sabingelela emakhaya, sinibingelela kuphi nakuphi lapha nikhona, nibele umduduzi ngwakamkhonazi, ngivela kwenhlangano iThulini Organization. Namhlanje-ke sivakashele umama ngosizazo sibikela lona. Akhala ngakho ukuthi ucela ukuthi alekelwe khona ngomuntu omqolayo, omqola umama okungokwakhe, lo muntu usenza ubugebengu. So-ke umama-ke uzochaza ukuthi ubugebengu buni lobu nokuthi yini le aqolwa yona yilo muntu amqolayo. Sawubona mama. Yebo sawubona. Siyaphila njani ma? Ngiyaphila. Umama ubani? Kumama Msomi ngihlala eNgonyameni. Yebo mama. Sozowafika kaThulini wasithola namhlanje. Ukhala ngani ma? Ngikhala ngumuntu owafikayo kumina ewumuntu othi angimnikeze imoto uzokwazi ukuthi aqhubeke nestallment. Useyasuka-ke manje useyangibalekela ney'ngcingo akasayibambi. Kusho ukuthi nje imoto lokho ayithatha ngonyaka odlule. Oh, ubunemoto ma? Yebo, iQuantum. Oh, oyithengile? Yebo, kusho ukuthi ibingakabizi mina kahle hle ibisabizo SA-tax. Uyena-ke kusho ukuthi wathi ene uzokwazi ukuthi aqhubeke nestallment. Ayi lutho akasaqhubeki nestallment, akusekho nje akwenzayo. Noma ngihamba ngemaphoyiseni ngithi ngiyowabikela yena amaphoyisa athi wena umnikile imoto. Manje bengicela usizo ukuthi ngizocela la kaThuleleni ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngisizakala ukuthi lo muntu aqondiseke ngoba ngilenzile ufefe kuyena ngammela isikhathi eside lokhu lokwashaya ngonyaka odlule. Uyasuka-ke futhi manje imoto ngiyalelo omunye umfana ukuthi nayi imoto ngibona emlazi endaweni ethile. Masithi siyafika kuyona imoto istriphiwe. Mase sithi siyafika ekuseni sesithi sesizohamba silanda amaphoyisa. Siyayifica imoto ayisekho lapho kulowo muzi. Isithathiwe kuyimanje imoto yabelungu angiyazi ukuthi kuphi. Ngisho ama-areas anyukela mina kufonelwa mina yena ukhululekile benomkakhe ngoba ngazama imizamo imoto la ngafika ishintsha khona iblock kwakuyise 17 lapha ngakamnyando. Ngazama ukuthi ngithole umuntu uhlasimba ophethe endaweni ngamthola bafonelana nalowo muntu wathi hayi akuhlanganwe ngesonto. Mayefika sifike nathi ngesonto sithi-ke mangithi ngibuza indaba ukuthi iblock njengoba uyishintshile nje uyishintshele nemoto nje ubusuyibhale Dr. Khulu nje kwenzakalani imoto ingakashintshwa ukuthi kube yakho na. Hayi wavele bangithuka-ke benomkakhe-ke bangithuka nje babukisa ngami. Kwaphela lapho kade kuqhamuke omunye umuntu obengifonele ethi ummeli wakagumede isibongo wathi angihambe ngiyomtshengisa imoto lapho la ikhona. Safika lapho e17 wathi lo muntu bathi ka-SA-tax mangikhipha imali o23,000 imoto ngibuye ngikwazi ukuthi ngihlele kahle ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyikhokhe. Ngasethi mina engikwazi ukuyikhokhela imoto ingahlezi mina ingasebenzeli mina. Ngicela ukukunikeza inamba yalo muntu imoto efike ngaye la. Ngampela baxhumana naye-ke kusho ukuthi lo muntu-ke wahlala-ke bathembisana ukuthi imoto imali lo 23,000 uzoyikhipha kuLwesihlanu. Lutho imoto ilokhu ihleli lapha e17. Imoto ayithathwa. Into engiyibuza kuyena lo muntu othi ummeli ukuthi wena uma uthunyelwa SA-tax u-SA-tax mezodla imoto uyahlala nalinda umuntu ngoba phela abantu ba-SA-tax bafike bathatha imoto. Hayi umuntu alokhu uzathi nayi ngisalinde uDlamini lo uthi uzoyikhokha le mali o23,000 kwiqiqi kuphele inyanga ezimbili elokhe lo muntu engangibuyisela impendulo bangamtshela ukuthi mase kukhokheleke lo Dlamini ke ungitshela impendulo. Hayi lutho umuntu
kuthi nje kule nyanga lephelile afona athi uDlamini uthi uyahluleka ile mali ucela imoto ngizoyilanda manje ngeke bakwazi ukuthi imoto bayilande mina ngingawasayinile amaphepha ayi bese ngithi mina ngeke akulento angisayi understand ngeke ngikwazi ukusayina amaphepha nami ngisafaya ngiqale nami ngibheke kubantu ukuthi lento lena uyisho into eright yini ahlala ke kanjalo njengoba nje manje imoto emva kwalokho njengoba ngingasayazi ukuthi kuphi imoto kwemanje. Okay ma, uthenga iQuantum wena? Yebo, eGoli. Okay, ubunomsebenzi nobonawo uzuyithenga iQuantum noma mhlawumbe uyithengela nje? Kahle ngithutha izingane. Okay. Yebo. Wayikhipha iQuantum? Uyasebenza ingane zesikole? Yayisebenza ingane zesikole bengibuye makwama weekend ke ihambe yoshaya lapha erank yasePro. Inkinga iba kephi la khona imoto isigcina isimegcekeni? Imoto kushuthi yasuke yangifela okusempeleni. Mayingifela ke kushuthi lokhu ngizama ke ngikhanda ngibabikela nabo laba base garage bangitshele njengoba beshintshana ngokungifonela bangibikela ukuthi ene imoto angiqashe itruck ngiyilethe akukho usiza bangisiza ngalo angiqashe itruck ngiyilethe eGoli ayi ngayibuka lento ukuthi imalini ngiqashe itruck ngihambisa imoto elukhuzini eGoli na ayi ngalokho ngizamela ilo muntu into imoto wayithatha iduma yenza yonke into inkinga eyayifeke yona ife ikhalipha kwakuphela. Okay. Ivumene nenivumana ngazo zikhona nayisayina phansi? Okusempeleni azange sisayine phansi. Na ungayeda baba? Ubaba uhamba naye umama umyeni wakhe? Yebo baba. Cela ungiphamisele izinto baba. Okay. Unkosikazi wami. Yebo. Obengifuna ukusho lokumama echaza nje ethi asike sivumelana abasenza ukuthi umfana wakho endaweni obesimethemba ngokuthi sazi ukuthi abukho ubugebengu angasebenza ingakho umama wamlinga imoto ukuthi hayi akaqhubeka wathi uzoqhubeka ngesettlement nangempela wayithatha imoto ihamba nabo basenza ubugebengu kwangabe safuna ukuthi imoto ayikhokhele. Nimnike ngoba kuumakhelwane nimthemba wonke esendaweni. Bakhona endaweni. Namanje usakhona? Ukhona kumanje wakhile nomuzi khona lapha. Uthi imoto ipi? Inkinga ke mawumbuza imoto uvelana. Imoto asiyazi la ikhona. Sifice thina imoto manje njengobechaza umama isiyigobonga isiyishele kungasekho lutho phakathi. Isemzini womuntu. Icala phela lelo. Imoto olukutshela manje bekungcono isahamba bona sibona. Ngoba manje asiyazi manje ukuthi uthathele igobonga washonisa. Noma ulise kwaJix noma ufihlele ifihle khona. Icala phela manje le garage uthi yabo sifana isitoreni ekhaya imoto mayisinjalo. Yebo. Ngoba ayikwazi ukukhishwa injini imoto ngaphandle kwemvume ukuthi kuze kuyosayinwa phansi and everything na license office yazizwe. Yebo. Ayikwazi ukuthi imoto vele ikhiphe nje injini. Okay. Iyaxega la uma ingekho iagreement ekhona phansi ngoba manje umama usavela vele kaToyota lapha njengomuntu okuyena umnini wemoto okhipha imoto lapha. Umama uyena futhi okweletayo. Lo muntu othatha imoto akaveli indawo. Igarage alimazi nje yabo. Futhi ayikho into igarage ngathi liya ngayo kuyena. Because imoto lona lizoyifuna kulo elami owayethengile kulona. But ke engicabangayo mama ukuthi umthetho sofuna kube sesadini lika mama umlekelele ukuze akwazi mama ukuthi athole imoto. Impela kunjalo. Ngoba amaphosi wakufuneke akulekele ngcona ukuthi imoto isifana imoto etshontshiwe le moto. Abafuna ngokungilekelela ngaqala nje esashintsha iblock ngaya kubona amaphoyisa ngafuna ukungilekelela nangesikhathi enginikeza lo 40 bathi bona abayingeni indaba yokuthi bakhuluma indaba abantu abanikana imoto
kusho ukuthi siyadayiselana imoto. Ngathi mina asidayiselana imoto ngenzela ukuthi kwazi ningenzele noma i-affidavit banqaba. Njengoba eyenzeka nje ngiyizwa ndlebenye nokuthi le moto isibuya ngisho ePoundini kusho ukuthi sebeyenze i-stolen car khona umuntu ahlangene naye wasePoundini. Ngizokhuluma ngo-40,000. Lo 40 lo engiphenga ngithi i-drink. Oh, wafuna i-drink kuyena? Ngathi hayi phela uzonginikeza i-drink. Ngesikhathi esakhuluma indaba yokuthatha imoto. Sakhuluma nje sisaxoxa kahle naye. Yebo. Ungathi hayi phela uzonginikeza i-drink. Hayi wakhipha u40. Lo 40 the ukhiphile yaphela inyanga. Sengicela imali ye-installment. Wathi akanayo imali manje konke emxakile. Kodwa mayithola le mali uzongibuyisela yona. Kusho ukuthi imali kahle kahle mina imali asingakhipha u11,000 ngiyokhokha eBank ngoba ngikhokha ka-FNB. Ngawukhipha lo 11,000 lothi ukuthi ayibuyise le mali. Kwaze kwaphela kanjalo. Kusho ukuthi kahle kahle imali mina yakhe engimina u29. I-garage likolodwa wena igarage. Yebo. Kuzofuneka futhi usondele kulona igarage. Yebo. Nama-affidavit ongawenza e-police station. Okushoyo ukuthi yes impela imoto iyaphuma egameni lakho kodwa-ke ngenxa yokuthi umsebenzi ongasenawo kukhona umuntu owaqhamuka nabonisana naye yagcina imoto iwela kuyona. Yebo. Ngoba nababengangisizi ngalutho uma ngibajetha imoto. Ayibona imoto la ihambe ngijamisele emgwaqweni. Bangangisizi ngalutho bangitshela ukuthi angithatha i-truck ngilethe eGoli. Yebo njengamanje ifana nemoto engekho. Ayikho angiyazi uma ngigibele emotweni anganoma ngigibele kuyona yini. Uthule kulo mzuzu niyambona uthule njani ukhulumisa? Hayi abanandaba-ke abanandaba nje kuphela ngizwe ngey'ngane nje ukuthi nangu umkakhe ko-TikTok bethi bazi bayitika ngemali. Wathatha i-advantage wabona nje salukwazi. Yebo ngibiza ngogogo ukuthi nje gogo. Wabona nje igogo wabantu ulahlile nekhumbi lahlile. Wayithatha. Yebo uyithathile nje futhi. Ngoba efika uhamba nabafana babona bagaxile. Nakho efika ngilokhuza lapha e17 sengicela umuntu oyisibonda wakhona e17 wafika nabafana bagaxile. Basithuka. Yes ma. Weshembe. Yonke lento ma ibuya nje kuwena. Baba ngisho ukuthi igarage lazi wena, yabo. Kanti ngalawo udlala umuntu oyiqola. Yebo. Okwayeka nemoto yakho, yabo. And ufana nokuthi nje ngokwabo phela umuntu wathi nje ungiphile imoto. Ngoba ayikho into ebhalwe phansi. Yena usebenzise ukumthemba kwenu njengengane endawo. Njengengane endawo ngaze ngamnikeza ukuthi asebenzise lesasikhala sami mahala bengasirenteni ngoba ngizama indlela ukuthi kuphusheke ukuthi kukhokhele kabelungu. Manje abelungu balwa nawe? Balwa nami abelungu. Futhi naye kusho ukuthi ngoba ngiyazi ngithi ka-SATax kufona nombani ungani noma kufona umkakhe yena ezenza umuntu waka-SATax ufuna ukuzwa ukuthi mhlambe ngiphendula ngithini ka-SATax uzobona ukuthi hayi kusho ukuthi hayi lo muntu angivele ngimbulale ngicishe ubufakazi. Ihambela phi imoto? Imoto igcina isihambela la kumngeni. Ngayibonile nesitika sasemngeni. Kulungile salwa sami. Kulungile ngisoke ngibuze nako Sibo. Kodwa ngicabanga ukuthi lokho kuyisifundo ke nako omunye umuntu ekhaya.
ukuthi-ke ey'ntweni zey'moto kanje o-take over installment funa ukuyigada izinto ey'njengalezo yabo, ngoba nawe ungagcina usugaxela njengomama kanje. Umuntu athathe imoto ethi khona installment angayikhokheli imoto yabo. Imoto isuke isabiza lowo muntu lowo, yena ikhiphe egaraji, uyena-ke installment esikhokhelayo. Njengoba umama njengamanje ekhala ukuthi ama-aerials anjani, anyukile. Anyukile nje, anyukile. Ngazi manje sewu-200 and bani. And bona bazi ukuthi imoto ayisekho kwena. Abazi, ngeke ngibatshela abanye abangifonelayo banginikeza inamba, ngiyoyifonela khona ngenamba yabajwayele unginikeza nethi 010 igcine ngo-40, ithi 4140 ekugcineni angiyazi lapha nendawo thithini. Nommeli nizomdinga lama, ingenzeka ukuba nidinga ummeli ozokwenzeka mhlawumbe uthi amshayela ukuthi ithi manje enkantolo, ngoba njengoba kanje elapha kuthi vele engathinteki o-Toyota, inkantolo kuphela esingakwazi ukuthi ingenelele ukuthi imforce ukuthi akabuyise le moto yabo. Inkantolo engakwazi ukuthi kulekele mama nayo kunikeze into enesiqi, ngoba laba abangalabo nabakuzwa lokho kusho abakholwa. Bona bathi imoto yethu. And washo wathi futhi abaphoyisa abangani bakhe mzana kubethuka inhlamba. It depends la mathi amaphoyisa abangani bakhe ngabe usho maphi amaphoyisa, usho lawa ngakubo ikephi indlela kephi ilokhuzana epolice station ile nto iBB. Mhlawumbe usho ko BB ngoba ngeke bukhona komlazi lapho ke ngeke amaphoyisa abangani bakhe wonke yabo. Manje lobathe kuphela inyanga nje kodwa ukhokha. Hayi angikhokhi ngane yami, angikhokhi ngeke ngikwazi ukuthi ngakhokhela imoto, ngayazi nokuthi kuphi. No, salwa sami kulungile ma. Ngizokhuluma nami ne-team yami. Isho ukuthi uma kunje umhlandlela oqala soqala ngayo siphi step sokuqala singakwazi ukuthi sikulekelele. Sikwazi ukuthi siye ubeyeke ushona imoto yakho nawe ibuyele kuwena mama yabo, ngoba kubuhlungu masekonje. Ubona inyembezi zomuntu omdala kanje akumnandi yabo. Kulo mzuzu nje ukuthi nabapika abathi badla imali bona yabo. Inyembezi zomuntu omdala ziwele phansi. Mhla seyibuya ziyongabuye kahle ngoba sengathi bathakathiwe kanti leya nto leya. Kanti kwamina nje mabekhuluma nami abazi phela baphetha lefama abazi manje mina ngeke ngimanyise nami nginaba abafana bami ngeke bahambe bayokulo singakutholakala ulali wemoto ukuthi ngaphi ngasicela usizo ukuthi lani ngase nisifake khona ukuze siyiboneke noma sesibona igobolondo ngoba sanibona asazi noma kule moto esizakhiwe enye siyakuba mangicabanga imoto nguthuke manje leya moto nabo sifica ifake injini ibeke eceleni leya le moto original ukuthi manje sisuswe yafaka kuyiphi le injini futhi sihlangene manje kuyimoto ezibuthuka Ngokukhona namawele bakamawele manje ukuthi angithi phela vele unesiqodo sokuthi unomuntu osebenza ePoundini, uyiphoyisa lapha ePoundini, uyibona-ke bayiqoba le moto. No, asasami kulungile, siyabonga ma. Sizozama ukuthi silekelele sibone ukuthi uthothatha lo mthetho ngasenkantolo ukuthi kungenzeka kanjani ukukhipha kule nkinga ungene kuyona, ngoba kuyaqhubeka isitatimende siyabala imoto bayifuna belunga imali yabo. And akekho umuntu abangayifuna kena wena ngqo. Wena wafika kubona wabasukela wathi ufuna imoto. So imoto bayifuna ikhokheliwe abanini ba. Khona lento engayazi engizwe ngelinye iphoyisa ngibuza kulona. Ngazi lithi angihambe nge-license office ngiyonzana mhlawumbe ngaba ninalo ulwazi laleyo nto. Sizoyithola ukuthi ngabe yini lena ukuthi khona yabo sizothola ngoba phela ilogbook yemoto angithi sangaphathi egarage ayikho kwena. Khona ikhophi la kumina. namaphepha ayo imoto sikuthiwe
ungitshele ukuthi yena kanalo iphepha layo konke lokho yabo kuhamba nganini. No, kulungile salo sami, sizohlanganisa amakhanda. kusho ukuthi ngizozwa kanjani Sizokuthinta ma. ngizongithinta Yeah. Siyabonga manje, nisala kahle emakhaya. Okay. Siyabonga.